Jesus. Siyabonga uNkulunkulu Hallelujah. umuhle ekseni. Akekho lingana nawe. Umuhle sithandwa sethu. Ungcwele wena wedwa. Uyinkosi yakho konke. Akubuse wena ke uNkulunkulu wethu ongcwele. Libatshazwe lakhe igama. Singamshayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. First Peter chapter 5 verse 9 and 10. First Peter chapter 5 verse 9 and 10. Ngivumeleni bazalwane ngithathele lithuba ngibingelele uDokotela the apostle umzali wethu kanye nobaba umpostoli uNyandeni sicela sibashale izandla egameni lika Jesu. Amen. All the servants of God, leadership yentshukumo siyabingelela ibandla lonke lika Kristu, siyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Ngizeleke ukuzothandaza abazalwane mina bese ngisuka la. Thank you very much Mfundisi Ngcombo for your service. Alibonge igama lika Jesu. Wenza lokho kufanele kwenziwe kule nkonzo. And uNkulunkulu ungikhombisile ngakho mangithandaza ngisala. Alibonge igama lika Jesu. One of the things singakafundi uNkulunkulu angireminde ngazo ezithi the founders or the parents of Inchugumo has declared this year as the year of open wells. So uNkulunkulu ungikhumbuzile ukuthi when we come here wonke umuntu akeze ezohamba phezulu kwale declaration yokwevulwa komthombo. And uNkulunkulu angikhumbuza ukuthi leya mthombo ibivalwe ngamaFilisti eyayikade igujwe zinceku zikaAbraham. Kodwa ke simbona uNkulunkulu ephinde emhambela uIsaac. Hallelujah. Ngicela ningifundele bazalwane bese ngihlala phansi. Alibonge igama lika Jesu sithandaze. Mina bazalwane ngizele ukuzodeclare isethembiso senkosi. Namhlanje ekseni, this is a promise. Alibonge igama lika Jesu. First Peter chapter 5 verse. Ungaqala ku8 ngabomsha khona kuzobalula. Verse number 8. Qondani nilinde isitha senu uSathane. Siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamgwinya. Melanani naye niqinile ekukholweni. Nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Verse number 10. Awuphinde lapha zona lezo nhlupheko zehlela. Qondani nilinde isitha senu uSathane. Siyahamba njengebhubesi. Verse 9. Melanani naye niqinile ekukholweni. Nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Verse number 10. Kepha uNkulunkulu wamusa wonke owanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu. Senihluphekile isikhashana. Yena uqobo uyakuniphelelisa. Aniqinise, aninike amandla, anisekele. Withstand him, be firm in faith against his onset, rooted, established, strong
immovable and determined, knowing that the same identical sufferings are appointed to your brotherhood, the whole body of Christ throughout the world. And after you have suffered a little while, you have suffered a little while, the God of all grace, who impacts all blessings and favor, who has called you to his own eternal glory in Christ Jesus, will himself complete and make you what you ought to be, establish and ground you securely, and strengthen and settle you. Amen. Ngizeleke bazalwane ekuseni ukuzoletha isethembiso kubazalwane who are undergoing the kinds of sufferings, because there are kinds of suffering. Each and every mzalwane has own kind of suffering. Alibonge igama lika Jesu. Uma nansi ke enye into usathane noma sekuphume awareness kuthiwa siqondani silinde isitha senu, kodwa ugejwe into yedwa ethi zona lezo nhlupheko zabahlela abazalwane. So njalo uma iBhayibheli le pointa ukuthi into ethize ike yenzeka, kwakhona abanqobayo maqondana naleyo nto, kusuke sekusho ukuthi uSathane akasena chance kubo bonke abantu abazodlula kuleyo ndawo. Alibonge igama lika Jesu. Ngoba into yethu yokunqoba ngeke ngabona cingwane uma uNkulunkulu ekhuluma nabantwana bakwaIsrael through uMoses ebanikeza imithetho, uyabona ukuthi bazohluleka endleleni, kodwa simuzwa edonsa ubufakazi bokunqoba bokuthi uke wabenzelana endleleni. Simuzwe ethi nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha. Kusho ukuthi noma endleleni uIsrael esengazi ukuthi uyehluleka, kodwa mayibheka lapha abuya khona athi mina bekunezinto ebezikwibamba, kodwa uNkulunkulu engihamba naye wangikhipha. Alibonge igama lika Jesu. So ke ngike ngabuka ngithanda uverse 10 ke uthi ke after you have suffered a little while. Hallelujah. Ukube bengathanda ukuyinikeza isihloko lentshumayelo bengizothi sufferings are for little while in the eyes of the Lord. Alibonge igama lika Jesu. Ngihambe ngayochecka leli gama Mbuyazi elithi kuchaza ukuthini ukuthi you have suffered for a little while. Ngatholwa into ethi lisho ukuthi means you have suffered in this life for a short period. Hallelujah. We have suffered in this life for a short period, and then you continue to live. Little while suffering in the little while usho ukuthi you have suffered for a short period. Hayi emehlweni abantu, hayi kuwe, ngoba mawubhekene nenhlupheko Mbuyazi zinde kuwe, kodwa emehlweni eNkosi ziwulittle while. Alibonge igama lika Jesu. Bese lithi ke lencazelo ke besithi ke but you have continued to live. Noma uhlaselekile isizini ethize, kodwa uyekanga ukuphila, uqhubekile noma inhlaselo ikhona. Nansi ke ephinde efike inqedeke incazelo ka little while. Lithi ke awuyekanga futhi to serve the God's purpose. Ngalesikhathi uhlaselwa, kusho ukuthi ngizoshumela phezulu kwabantu abathema behlaselwa
isitha sababona beqhubeka bephila kodwa bebe behlaselwe. Sathi siyaqalaza silindele ukuthi baphila kuphela, sathi baqalaza siqalaze assignment ngoba uSathane wazi ukuthi ngalesikhathi ekuhlasela just for a little while i-assignment kaNkulunkulu uzoyibeka phansi. Sathi masiqalaza sabona ukuthi these people they continue to carry the God's assignment even they are being affected. Ngoshumeza abantu namhlanje. Bambe kahle. Ngalesikhathi udlule enhluphekweni. Isithi into esithusayo ukuthi udlula kanjani enhluphekweni aphile lo muntu. Uphila kanjani? Abanye bayabuzana ukuthi usurvive kanjani? Kukhona izima adlula kuzo angaphindi futhi asurvive. Kwaqatshanga ukuthi umthwalo uzowubeka phansi. Wabonakala evuka ekseni uma bekade ethandaza izinto zingalungi. Wavuka ekseni ngo-12 wathi ripa kadasa liye heze sheneya azila basi kili mazila basha baqalaze ngewindi. Bathi lo muntu wathandaza kangaka khabazela into zakhe sayilungileni. Hayi ayilunganga. It's just I'm suffering just for a little while but I will not stop. Baba Uma isitha mprofet Pastor Ramadie siku attacker sisuka siqonde into yodwa ukuthi wenze njani ngeassignment oyinikezwe inkosi ngoba kukhona abantu asebeka ama-assignment ngenxa yama-sufferings ka-little while. Goba, these sufferings are little in the eyes of the Lord. Yinga kuMapostle Paul uma isikhumbuza ethi lezi inhlupheko bese ngagcini futhi ethi zesikhathi. Uyabona methi zesikhathi kusho ukuthi zine time frame. Ziyedlula kodwa ubhekene nazo uzibona zizombulala kodwa emehlweni kaNkulunkulu those sufferings ezesikhashana besethi ngalesikhathi bafowethu nidlule enhluphekweni qondani ukuthi njoba nidlule azilinganiswa nenkazimulo eyakwambulwa. Ayibafowethu kusho ukuthi sitha masisishaya la amehletha wabuki lapha eshawa khona kodwa amehletha abuka inkazimulo esiya kuyo eyakwambulwa. Asinyakazisa ukuthi sishaye kamanje kodwa amehlethu abuka inkazimulo. Khasiya ngezwa mina sizothandaza. Ngezwa sothandaza. So all sufferings in the eyes of God are for the little while. No matter how hard in your life. For the little while. Hayi mina cingwane ngixakekile mina ngibona uNkulunkulu evumela uJuda ukuthi aye kwi-captivity eBabylon aphinde amdedela ahambe. Inhlupheko yokuthi bethunjwe lithi iBhayibheli
kwavuma uNkulunkulu ukuthi abahambe. Nikhola zalwana? Kwavuma uNkulunkulu ukuthi enze nje bazalwana. Kodwa simuzwa uma isethumela uJeremiya. Ngoba inhlupheko kuNkulunkulu akunandaba ukuthi uyizwa kangakanani. Simuzwe ethi after 70 years. And ngifuna ukucheka ukuthi kwakuyisikhathi singakanani. Kodwa mangicheka no 2 years wangakapheli. Ngoba kwase kuvuka umprofeti khona lapha ya. Owaprofeti okuphambene nesikhathi sikaNkulunkulu. Ngoba abantu besizini nabantu besikhathi nabantu abangena ama sufferings ngenxa kaNkulunkulu abanyakaziswa mapholoba iprophets yabantu abaqamba amanga. Kwavuka indoda lapha yathi after 2 years uNkulunkulu uzonihambela niphumela kwane excitement. Cabanga angithi uyabona ukuthi kufika isiprofeti sika Jeremiah uthi 2 years akwaphela ngoba kunendoda eprophetayo yathi yona after 2 years kwase kufika uNkulunkulu ekhuluma kuJeremiah wathi bhala incwadi iJeremiah uyithumele eBhabheli ukuthi lalela webantu bakaJuda nisazohlala kanwani khona la nakhe khona la. Awubazalwane kwake kwakhiwe enhluphekweni. Ngizwa sengathi ngake ngishumayela namhlanje ukuthi makuseyisizini yokuhlala kwi-suffering odlala ukuhlala and wait for God. Uthi ke hlalani bese lethi igama ke elinzima bese ethi after 70 years. Uyazi u70 years ukhuluma ngazi ukuthi ukhuluma ngo5 days. Yini ukuthi suffering in the eyes of the Lord are for the little while. Uthi ke after 70 years ngiyokunihambela nginikhulule. Kwasho ukuthi uJuda abantu besizini evunywe uNkulunkulu for sufferings because ezinye inhlupho noma ziza noSathana kodwa lona esimkhonza uyavuma ukuthi sidlule kuzo. Una kasia. Hallelujah. Hallelujah. People of the appointed times are not moved by the enemy. God akanandaba ngalesikhathi bese eBhabheli ngoba usekhulumile yena ukuthi noma ngathiwa uDaniel engathatha aphonswe emphandweni wengonyama uNkulunkulu ezulwini uthi ukuphonsa emphandweni wengonyama it's just for a little while. Ubuka isikhathi sika 70 years makubaswa umlilo noma bephoswa emlilweni akanyakaziswa umlilo kodwa ubuka isikhathi sika 70 years uthi so long is 70 years ingakapheli because 70 years is an appointed time by God ukuthi uJuda undergowe this kind of suffering. Can you tell us uthi this kind of suffering has an appointed time, has an expiry date. Bazalwane, some of us sufferings wona la okuthiwa ngawesikhashana aziwa uNkulunkulu. Abanye bethu azosenza ukuthi sibe strong ekukholweni. Abanye bethu azosenza sibe strong ekukholweni. Abanye bethu ngabe kade bakuyeka ukukholwa. Mina ke ngezwe izalukazi zihlabelela sikhula. Zithi kuyizithunywa zokusisondeza. Bese siya declare sona sivuma. Sithi mangisondezwe kuwe Nkosi. Athi noma kuzinhlupheko. Ngifuna ukuthi mina ungakhaliswa yinto eyenzakalayo empilweni yakho uma nje isakusondeza enkosini.
awuthi ngikhuluma istatement esebhlungu niyazini ukuthi abanye benu kungaba basathandazi ukuba alikho iva elenza ukuthi mabethi bayalala iva libahlabe kabuhlungu ukuthi vuka uthandaza abantu abahlatshiweyo abalali kodwa abahlatshiweyo bayavuka bethandaza ungasibona sithandaza ucabanga ukuthi sinamandla okuthandaza akuwona amandla okuthandaza kodwa ameva ahlabileyo asisondeze ethandazeni ungasibona sizentshukumeni ucabanga ukuthi sineyimali zokuzentshukumeni kodwa ameva athi go emphengulweni kaNkulunkulu tshela makhelwane thani sihlatshiwe makhelwane thani sihlatshiwe makhelwane ungasahleli Uribashane kasia Heliana hazila ma Nina nazi nina ukuthi akaze nimshumayeze umuntu eswele ngenalutho ezenkonzweni uma kuthiwa umthandazo lwesithathu abe khona nimane nibe babili nomfundisi uthi kodwa namzalwane ngoba umuntu womcheck mhla eneva namhla iva likhishiwe ukwazi ukucheck ukholo wakhe the day wathola umsebenzi uzokutshela ukuthi makune prayer ngolwesithathu athi ngime kakhulu emsebenzini ngikhathele kungcono ngijoyine if iva likhishiwe ayiseke into emhlaba awumna sengathi ngake ngithandaza sengathi ngake ngisho declaration eyenziwa uNkulunkulu eyikhuluma kuPaul ethi Paul angeke ngilikhiphe ivenyameni kodwa umusa wami ukwanele sengathi ngake ngishumela into embi ethi ameva nawo awanganibulali kodwa hlalani in the presence of the Lord kuribashena enyana zina as long usahlatshiwe ayikho into ezosusa ebukhoneni benkosi lezi inhlupheko sazochaza it's just for the little while ake nibukeni ukuthi ke uNkulunkulu wenze njani ufuna ukale if inhlupheko is just for a little while ubuke i-intervention kaNkulunkulu labantu ababili lo munye inhlupheko bengeyokufa lo munye inhlupheko befanele yovela phambi kaSiza besubona uNkulunkulu iBhayibheli lithi kaMpostoli uMbuyazi uma uPaul ebheke ngumkhumbi eRome eyovela phambi kaSiza lithi umkhumbi ababehamba ngawo wahlephuka kwangena amanzi lithi iBhayibheli wahlephuka uyisiboshwa njalo kodwa sizwa umuntu oboshiwe iyaphakama indoda kaNkulunkulu ithi wo lalelana thulisa bonke okapteni lalelana isizwe le message ukuthi akufiwa kule nhlupheko ukuthi kule nhlupheko akuze kufa umuntu ithi lalela benginengilozi kaNkulunkulu hayi ukuthi ibizongikhulula no ibilethe umlayezo ingezile ukuzongikhulula but it just bring a message how uNkulunkulu wakho uyaphila utheni kodwa njengamanje uyaqhubeka umkhumbi uyahlephuka nomunye ngaleso sikhathi usephethe iplan lakhe uNkulunkulu wathumela ngoba wa understand ukuthi this suffering kaPaul is just for a little while so let me send a message hayi message yokukhulula kodwa imessage yokuqinisa uthi ke uPaul uthi akuzukufa umuntu la emkhunjini kwashoda ukuthi achaze ukuthi anizozalana imessage ayisho ukuthi sizokhululwa enhluphekweni
noma esidlula kuyo. Kodwa imessage ithi enhluphekweni imekwe esikuyo. Ithi imessage akekho zofa. Lento mbuyazi ithini isho ukuthi inhlupheko isazoqhubeka emanzini. Kodwa iqhubeke sazi khabazela ukuthi akekho fayo kule nhlupheko. Why? It's just for the little while. Mina ngiza kulaba bami ukuthi khona abazothi sebethandazile bangakhishwa kodwa baqiniswe emekweni abadlula kuwo. Wena ucabanga ukuthi nginamanga ufakazi uwe wena ngenyanga edlule kuJanuary uphuma ku7 days wasebandleni lakho, uphuma ku14 days wasebandleni lakho, abanye they undergo 21 days 40 days. And le meko obhekene nayo wenze sure ukuthi uyayipresent kuNkulunkulu. Kodwa awuyiqalaze manje. Iqala ziphi? Awuyiqala ziphi? Aningizomniqalaza imeko obukade ungene nayo ngoJanuary iphi? Ikhona la. And ekungihlu ekungixakayo. Le meko besisemandleni kaMoya oNgcwele. Ubukade ubhukuda kanye naye. Ngoba khona izimo esingakhishwa kuzo. Khona izimo esiqiniswayo. I feel like preaching this morning. I feel like preaching Kabazela this morning. Musu kuthandazela ukukhishwa yimini. Kodwa thandazela ukuthi uNkulunkulu ambule. Isimo odlula kuso ukuthi sibhekene na. Ngoba nizokwenza imthandazo engadingakali. Imthandazo yokuphuma. Kanti fela imthandazo yaqiniswa. Akuyona yonke imthandazo okufanele kuNkulunkulu. Eminye anikhishwe. Aningezwa mina. La amadoda ayesesithandweni somlilo. Ayikho into okhabazela ukuthiwa ayezama uku-escape. Ngoba ayeseze enza i-declaration. Athi noma singakhishwanga. Ay. Sebeyezwa lento. Ukuthi lenkinga bazofakwa kuyo akuyona inkinga yokukhishwa. Akuyona yokukhishwa. Bathi mabefakwa beboshiwe. Kwasho ukuthi sebedeclareile. Bathi noma singakhishwanga. Yosala kwazeke. Lithi iBhayibheli babonakala bemasha phakathi. Kumasha abantu abadlula enhluphekweni. Angazi ukuthi babethini ngemlomo yabo. Ngalesikhathi bedlula kule nhlupheko. But they were moving around. Nansi into engixakayo. Lithi iBhayibheli mayibuka uNebukadnezari uthi sifaka abathathu enkingeni. Asibafakile abangaka enkingeni. Kodwa masithi siyaqalaza kule nkinga ababhekene nayo. Kukhona umuntu wesine. Kodwa into esixakayo ngalomuntu wesine akabakhiphi. Kodwa uhleli kanye nabo kule nkinga abadlula kuyo. Usathi ena kungazi ukuthi ngomunye wabonkulunkulu. Kodwa akabakhiphi. Bephakathi. Wathi mayiqalaza wathi no lento le. We are just wasting our time. Uyakwazi ukuhlupha into engahlupheki. Kufanele ngabe iyafa ifele emekweni. Kodwa lento ayifi iyaphila emekweni. Ithi phinde futhi ingafi. Awusakana kanje ngishumele kwefundisi. Abanye bahleshulelwa amabandla. Kwacabanga ukuthi uzothatha uvale iminyango uqoqe idende. Kuthiwa uyaqalaza lo muntu unamakholwa awu5. Kodwa leke sethe ungcwele uJesu. Baphume bahamba lokho bebonakala sethi ungcwele uJesu.
abanye bevalelise bathathe ama-keyboard akho bathathe isound yabo bamfice eshaya izandla bethi liphakeme igama likaJesu ngoba u-understand ukuthi ezinye iy'meko akuphunywa kodwa kuyaqiniswa. Shumayela nkwana, whatever my brother odlula kuyo akuyona into yokuthi uthandazela ukuphuma kodwa thandazela ukubona uNkulunkulu kube uyodicide ayokhipha abantu. Sengathi ngake siyeke imithandazo yokuphuma manje. Angithi verse elifundwe indodakazi uverse 8 uthi qondani isitha senu usatha besethi siyabhoma njengebhubesi sifune singamgwinya. Kusho ukuthi ukhuluma negeneration engasathandaze ethi ungasingenise emalingweni kodwa sivikele kokubi. Sekuthiwa manje I understand isizini. Igroup yesibili yileyo meko especial. Leyo meko especial ngoba hey konke mbuya sengifuna ukuyisho. Ngifuna laba bale meko especial bengacabangi sengazuthi bangcono kune group kaPaul lege egwedla ngamaplangwe le ephoseka ekhahleleke esiqhingini sasePatmos efika igodole kodwa ingashintshanga istatement. Laba engizokhuluma ngabo kungafanele begijime beze nobufakazi ngoba beza nobufakazi abangazi ababona umuntu edlula kubo engakhishwa kanti lo ongakhishwa ukuthi yena akufanele aphume efanele aqiniswe. Le yakho ibizokubulala bamba bekade kubulawe uJames ambulala bamnquma. Lithe iBhayibheli uHerod waphinde futhi wathi no ngoba sengifuna ukuthola ifavor kumaJuda asibambeni uPeter manje simbulale. Wavalelwe etilongweni kwabekwa ama-squad. Ibandla lathandaza lalelake baboshiwe uPaul noPeter kodwa ama-intervention akhona wafana. They undergo one issue or one problem kodwa ama-intervention abo awafani. Ukuthumela kuyefana kodwa imlayezo ayifani. kuPaul wathunywa lengelosi uGabriel uphathisa umlayezo. kuPeter kuthunywa lengelosi yempi ngoba uPeter is in danger. Kwafanele uPeter ngoba wayezovuka kuzoba umkhosi wePhasika eyonqunywa estadium. Kune proof lapha ya ethi vele uJames usefile asikwazi ukuphika ukuthi uPeter na uzofa. Kwafanele amazulu ahlangane alethi intervention engafane intervention abazoyiletha kuPaul. Kwabonakala ingilosi ivela yafika yashaya uPeter ohlangothini. Lithi iBhayibheli kwangazi ukuthi uyaphupha. Yavuka Peter yamlandela. Wavuleka iminyango. Thank you Holy Spirit. Sengathi icingwane ngake ngishumayeze kubazalwane abadala abakwi intervention yokuqiniswa bese kufika abasha abakwi danger yokufa
abazofakaza ukuthi lokho ebafika ensindisweni khona izinto abayithola. Kanti inkosi bebaphuthuma abafowethu. Inkosi abantu bokuphuthunwa la. Kodwa yathi mayiqalaza kathiwa hayi umfundisi umkhize ayikho into ephuthuma. Mina ngizwa mina. Angizwa mina. KuJesu kufika ama report amabili. Yokuqala ireport iza nenduna nokhomanda. Uthi indodana yami ekhaya iyagula. uJesu usukumela phezulu. Ufuna ugijima uyakhona. Ngoba imeko yendodana iyaphuthuma. Uma isethu uyagijima kwasho ukuthi le nduna inokukholwa okungafana kwaIsrael yawumSamaria. Ithi Jesu ukhulumizwe. Yakhulumizwe. Yasinda indodana. John chapter 11. The very same message. Efika kuJesu. Wasike baze bachaza bathi lo mthandayo. uJesu uphilisa istranger adileye kulona mthandayo. Imessage ithi lo omthandayo uyagula. Njengoba kade egula le ndodana and abafundi balindele i-intervention esheshayo. Ngoba namhlanje kugula umuntu othandaza ngezilimi. Kugula umuntu ongaphuthe ecaweni. Umuntu onikelayo oze ayodla. Hayi futhi ke okuwesi ke kade egcotshwa ngamafutha enani elibizayo khona la. Yagula. Sizwa kuthiwa uJesu la wavela wabuka isikhathi. Wabuka isikhathi. Wathi lokhu kugula akusikho, it's just for a little while. What it is sickness is just for a little while. Ngizwe inkosi emazulwini, mina ngiyazizwa. Inkosi emazulwini kunabantu ababukela isikhathi badlule imeni. Kodwa inkosi ibuka isikhathi. Ukuthi noma engadabula esimeni, kodwa isikhathi asisho ukuthi lo muntu uyafa. Kodwa isikhathi isho ukuthi lo muntu uzakwedlula. Lithi iBhayibheli akakhulumanga nezwi kulabantu abezomtshela. Kuthiwa waqhubeka nemisebenzi abekade yenza. Qhubeka nemisebenzi ebekade yenza. Ngazi ukuthi khona engishumela kubo. Imeka yabi yaphuthuma. Kodwa inkosi iqhubeka nemisebenzi. Futhi nina niyamthanda uJesu kodwa inkosi iqhubeka nemisebenzi. Lithi iBhayibheli uma ethi uyabuka hawu sekuphela 4 days bekushiwo. Kodwa kwasho ukuthi ubanjwe into ethi this sickness is for a little while. Wathiwa ufile. Wathi mayibuka isikhathi. Wathiwa lo muntu akafi lo muntu. Ubedlula nje enhluphekweni ukuze kwambula amandla kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wayisiyasuka. Uzwa mayifika. Akasho ukuthi nemngcwabephi. Uthi nembekephi. Bathi usenuka sezizini izinsuku. Uthi nembekephi. Ngoba isizini ithi noma bengiyenhlupheko kodwa bengeyone ukufa. Ukhona ngishumela kuye namhlanje ekseni. Khuli mande khasiya. Librasa takadasa liba. Bazalwane kunama case angekho agent ngokuba uNkulunkulu
noma nga-agent kuwe kodwa kuye wekho agent. God sometimes can delay ngoba imeko yakho ayiphuthumi kuye noma ingaphuthuma kuwe. Inkosi yazi mayazi nje sifana upon take time. Saphinde futhi sezwe lapho John chapter 5. Mina ngifuna webazalwane angithi ngithe sifunde ivesi ethiwa lezi inhlupheko zabehlela nabangcwele. Mina ngizolanda laba abangcweleke abahlelwa lezi inhlupheko odlula kuzo ukuze uthi uma uyibuka ubone ukuthi lene yakho wena akazufa wena kodwa kunomuntu owavuka ekufeni. Nansi isibili uJesu uyiphumela nje lithi iBhayibheli azi nansi into engixakayo azi tho uJesu njani bazalwane ukuthi le ndoda isigule for 38 years azi ukuthi ngoba imeko yakho ayinandaba nesikhathi as long yaziwa umnikazi. Lalela uzuyibonele yakho ukuthi incane kangakanani. Le ndoda yagula for 38 years asiyazi iminyaka kodwa sizwa nje yokugula kuphela ukuthi uJesu uyazi. Tshela makani uthanda uyazi kuribasha talabaha. Ezinye inhlupheko ziyi-setup yawo amaZulu. UJohn chapter 9 sithola i-setup. uJesu uhamba nabafundi badibana nendoda okuthiwa yazalwe ngaboni kwasekuzaleni kwayo engekho amehlo. Bayambuza Jesu ubani owonayo phakathi kwale ndoda nabazali bayo. Uthi uJesu uthi lalelani akonanga muntu kodwa isuffering yale ndoda ivunywe yithi nobaba ezulwini ukuthi idlule kule meko ehlula kuyo. Uthi enamhlase mdala amehlo sawayeka ngabomu bafowethu mina ke ngabona mina uthi ngifakaze ngike ngabona mina inkosi ngiyeka ngabomu ngithandazile ngiyiphathe kahle ebusheni bami ngayiphatha kahle ebusheni bami ngangaba namntwana ngayiphatha kahle ngathi umntwana ngiyomthola mhla ngashada ngambamba uNkulunkulu kanti amaZulu ane setup maqondana nokushada kwami baze bakhuluma abantu bathi ndoda naku kuphela u5 years ushadile kwenze njani ngiyamthandaza lo uNkulunkulu kodwa akaphenduli. Hayi ukuthi akangizwa uyangizwa but there is a setup yasemazulwini. There is a setup because God unayo lento yokudala isiyaluyalu mayifuna ukuvela yena. Akasidale ilwaneni akasidali kubathakathi akasidali kodwa udala kulabo abathandayo. Wakhuluma umngami uvumeleni ngisho but the Holy Spirit said to me wathi umngami wathi umngami asambe baba siyokudokotela siyocinga kwenzekeni. Ngathi mhla wathola ukuthi inkingi kuwe uyothini mhla ngathola ukuthi inkingi kimi uyothini. Ngasanti lalela baby asishadelanga abantwana kodwa abantwana bayisibusiso emshadweni. Ngathi mina ngiyabona la isetup le awusakhonza abazalwane sakhonza waphela u10 years kuthe ngonyaka ka10 sasiseThekwini seDakhona sikwenye conference yamabishop kwasukuma isalukwazi masiphuma singibiza ngegama ngusiyangizana sathi lindani mntanami uthi uNkulunkulu angekutshele ukuthi lesi sicelo senu enasithandazela uNkulunkulu useninikile because there is no delay.
Kodwa ke ngishumele umuntu ukuthi there is no delay. There is no delay. KuNkulunkulu idelay engaba kuwe, but there is no delay. Ngomunye unyaka ngoba wakhulela umngami, ngivumeleni bazali ngiyashumayela. Uma ngikhulelwe kanti sizolahleka isisu sesibona sibala. Ngase ngithi mina kwakufanele kuyoshumayela isalukazi enkonzweni kaMpostoli uNyande kaMpostoli uMbuyazi lesho wenkanini. Ngahamba ngathi ngifuna indawo lapha enabazalwane khona. Kodwa ngazi kahle ukuthi mina noNkulunkulu sixabene, angithi ngumuntu phela. Mina noNkulunkulu sixabene, asizwani. Ngamtshela uNkulunkulu njengamanje mina sizwani, ipain ekimi ningamsoli njalo. Unkosikazi kaJobe mayethi thuka lo nkulunkulu bese uyafala umuntu esifazane wayedlula kuyipain wena ongedluli kuyo. Ngoba ipain ikhulumisa noma yini. Uma ngihamba nami ngifike ngene angiphethe na iBhayibheli, ngifike ngipaka imoto yami ngene ngihlale ngithi ngcono kushumayela isalukazi ngizoba right. Uyazwa nama inhlupheko ingishayile mina yangishaya ngaze ngalahle assignment. Mangifika sifone isalukazi sithi hayi Mbuyazi angisezi. Bese uMbuyazi eqalaza, who is in the house? Athi mayifika athi Bishop baba isalukazi asezi nawe uyasazi sixakekile. Wathi the pulpit is yours. Ngathi Mbuyazi mfowethu ungalokothi ngiyakuthanda mina. Kodwa imeke nguyo manje ayivumi. Ngoba lo muntu othi ngimpresente kahle kubantu mina ungipresenta kabe ebantwini. Ukudlula esimeni la upresenta kahle uNkulunkulu kubantu, kodwa makufanele akunikeze akupresente phambi kwabantu avela akupresente kabi. Bathi uphi lo uNkulunkulu wakhe akhuluma ngaye. Aphuma eminyango lalela ngaleso sikhathi sekunikeliwe. Ngathi Mbuyazi ngiphe 5 minutes. Ngaphuma ngawusho umthandazo ongekho osebhlungwini ongekho into engekho. Uyazi uthandaza uthi uNkulunkulu ngiyaxolela ngisho into engekho. Mina ngithi ngixolela uNkulunkulu mina bani ubuhlungu imeko edlula kuyo. Ngoba sometimes imeko esidlula kuzo sisikhulumisa namagama angafanele. Ngathi ayiphele baba, ngathi ayiphele baba, ngathi sengibhodlile sengirani. Kusho mina cabanga ngisho kubani ngisho mina. Ngathi ayiphele. Kwasho ukuthi uNkulunkulu uyisaze ebuthakathakeni bethu. What as long i-assignment oyinikwa uyenzile. Ngalelo langa ngabuya and ngenye kwangaphethe verse ngalelo langa la kuma vele ngangaprepare. uNkulunkulu ngalelo langa angisebenzisa ngayo. Ngathi mangiqeda ngathi uNkulunkulu sengiyabona ukuthi ezinye izimo edlula kuzo zingama setup. Bengazi uNkulunkulu ukuthi uyangithanda noma ngishayekile kodwa ngisakushumayela abantu bekhala inyembezi bagindike phansi bashaywe ngabantu abablocked. Let me prophesy upon you, no matter what ungamkeka kangakanani, but God will restore you. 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 Mayika to prophet umngami aphathwa izinyo athi udokotela before ayizingenzeka lento kodwa ayenzeka ngalolo langa.
yenzeka ngalo la futhi practice test yayingekho la yahamba yofunwa ifunela umngane ophethwe izinyo niyangezwa mina kodwa before sikhipha izinyo ayisikucheck hamba ochama izinyo lihlangana bacwilisa kodwa hayi online babili ayazi amanesi kodwa online babili kodwa is positive kodwa no hamba yobona udokotela wescan iscan isafike sasha amaviki ekhulelwe. That is God. Ngoba some of the izimo zise laleli bazalwana asishumayeli ngama experience ethu kodwa amanye ama experience ethu ayabasiza abantu abadlule imi Salumngam umfana wami a very beautiful guy samnikeza sathi linamandla igama lika Jesu sathi ume nathi ngaleso sikhathi iminyaka ihambile ngikhumbula omunye wako wabhala nami ngari wathi hey awucabanga usuyikhehla ubizwe emhlanganweni wabazali eprimary usuyikhehla ngathi lo muntu uyangisukela lo muntu ngareact manje umuntu abantu abangayiqondi izikhathi kaNkulunkulu athi usuyikhehla ubizwe emhlanganweni eprimary ushinto eyenzakalayo leli khehla leli lihlala liphawule ngeingane efuna ugrade 3 likhuluma emhlanganweni ngoba appointed season kaNkulunkulu akekho namandla okuyiphikisa. There is no delay. This is a setup. Tshela umakhelwane wakho ukuthi ulemeko odlule kuye is a setup. God will show up. I don't care ukuthi udlula. Ngiyezwa manje ukuthi sizothandaza. Namanothi ngiyawayeka manje ngiyezwa. Uthi sothandaza manje. Sizothandaza manje. Kodwa namhlanje ngizwe inkosi ithi angikhuluma izwi kubantu abadlulelwe isizini. Uthe mayikhuluma umpostoli uGugu ngathi nansi message yami yabantu abadlulelwe isizini ngabamba umbuli ngathi intombi zethu zibuyelwa yithemba. Yadlula enye intombi yami la yazobamba yathi baba yathi 48 years now is nothing compared with 53 years. Ithi khona okusengenzeka because God Angnandaba, no matter when uno 15 years was shot, but let me tell you, God will visit you. uNkulunkulu ngiyambona mina evisita uZakhariya, the faithful man. Eyayiseva uNkulunkulu ngendlela esimanga. Lithi iBhayibheli yayithembekile kuNkulunkulu. Bese thi iBhayibheli both nansi into engixakayo umkakhe uphuma okhalweni lompriest wazogana umpriest uhlangana uGcobo la kodwa uGcobo luhluleka ukukhiqiza izinto ezimaterial. uGcobo lwendlu kaAaron luhlangana noGcobo lukampriest uZakhariya kodwa luhluleka ukukhiqiza ama results. Hana kasina haniana inena zina hania aniyezwa ugcotsha kakhulu, but when we check the results asiwabona indlela oshumala ngazo giqika phansi. Hayi ungakhathazeki, it is a setup. Ubale iminyaka uthi obizweni lami ngabe sengekuthi
That is a setup. Leti iBhayibheli ke nansi ke into khabazele engiyithandayo ngale ndoda. Ngiyacabanga akuveli la. Uma ngoba umpriest ubehambisa izicelo kuba kuNkulunkulu zabantu. Bekhona amakoti ababengasha ababengazali njengakimi babeke bezongibhuqa bethi abazali uzocela umntwana kumuntu ongazali bese ngithatha inhluphe kwami ngiyibeke eceleni bese ngiyaministerisha ngokwe assignment ngokwe assignment 2011 namhlanje manje ngifuna ukukhuluma manje it was 2010 I was diagnosed inkonzo ye deliverance as a permanent kidney failure, chronic kidney failure. I have to undergo a dialysis 2 times a week. Sengimnyama nginjengananku usofa. Uthe sezongidischarge udokotela. Wabiza umngami. Wathi yiphi isenta eseduze nasolundu kwasho ukuthi awakapika ama center iseBay. Wathi kuzofanele umyeni wakho ayodialyze kabili ngeviki. Ngaleso sikhathi amandla okuthandaza ngangineBhayibheli. Lele senishanele ngathanda idaycare kodwa la ngisiza ngaqaphela kulo mina. Ngikhulumiswa mina. Ngikhuluma uIsaiah 53. Ngingasathandazi ngikhuluma uIsaiah 53. Ngingasathandazi ngikhuluma uIsaiah 53. Ngikhuluma iqiniso ngikuKristu. Ngabizelwa ngikhumbula omunye umfundisi ngeke ngisho ibandla aye kulo kwathiwa akazongikhanselisha nginqaba ukuyodialyze ngabuza uNkulunkulu ngathi weNkulunkulu uthe wena ungibizile uzothi kufanele ngiyoshumayela mina ngolwesibili ngiyodialyze nangomgqibelo ngiyodialyze ngathi it can't be wabiza unkosikazi kwathiwa lalela umyeni wakho akase ubuya njobe egoloza nje athi akase kubuya kwathiwa you must be ready bayaza manje sinodokotela i-creatinine yami yayisenyukile i-EGFR yami ishone phansi kakhulu kwathiwa this is permanent was certified udokotela ngase ngibheka kuNkulunkulu ongibizile angaze ngimtshele lobufakazi ngathi ngiyayibona imeke engidlula kuyo kodwa mangibuka lenhlupheko lenkathazo engibhekene nayo ngibuka iassignment onginikeze kuyo akuhlangana njengamanje ngisaseve bandleni kodwa naNkulunkulu utheke imuni soon you are going to establish the Christ kingdom kodwa manje mangibuka isimo engidlula kuso isimo sithi ngiyaphela kodwa neassignment ngiyayibona ngase ngiyenqaba ngabuka assignment nginqaba wangidischarge udokotela wathi uma usaphila buye emva kweviki sizohlola buye ngaphuma ngilaphana yilesibhedlela silapha phezulu eThekwini Hospital iHeart Center le ngangilele khona ngaphuma ngathi ngingangisekhaya ngoba ngifuna lo dokotela abeseduze nobufakazi ngisheshe ngifike ngahamba ngolala lapha eBrightden kwaBishop wami kwafaka usuku lweappointment ulwesibili ngaya wafika wathi mthatheni amagazi bamthatha amagazi wangangitshela wathi khona engakuboni emagazini akho kodwa awuhambe ikhathetha ngeke ngiyikhiphe yona ngase ngibanjwa ileli lithi ikhathetha ngeke ngiyikhiphe lalela hayi ukuthi angiyazi into okukhulunywa ngami kukhulunywa angithi I am a professional nurse by a profession. I know everything part of physiology lento enzakalayo ngiyayazi kodwa iassignment
ithi iphambana nokwazi. Ngahamba ngabuya ngiyezwa uma ngihamba uleviki esibili ngithi mngami ngendlela engilamba ngayo ayisenzeki lento ade iyenzeka lapha ngalamba awunginikeza ukudla wadla kangaka baba nta ngiyalamba manje kanti the healing process siqalile. Mangibuya akuthathwa amagazi akhe uthi Mr Manqele, oh before sho njalo athi 30% wabantu ababuyayo babuya izinto zabo zibe wayesona ngushiya percent ngathi lalela ngizoba u31%. Mayibuya fast track wathi your creatinine yehlile GFR yakho iyenyu wenze ngathi angenzanga ngalutho uNkulunkulu. Wathi let me remove this catheter. You can count from 2010 kuze kuzoba u2026. Namanje I'm still standing. I'm not undergoing any dialysis because every situation as he set up, God will deliver you. Kuthi angithi bonke abantu imthandaza yezwa ungqobo namhlanje ababambizwi bazophuma bephilile namhlanje. Bonke abantu abakuma chronic diseases as from today God is going to deliver them. Bonke abantu abayibeletho zabo zingavuleki namhlanje inkosi izoyivula. Mvumeleni ngiyekeni funda 1 Samuel chapter 7 verse 10. Siyathandaza manje qedile nyawo. Inkosi nje ithi ngifakazi ukuthi lo nimbonayo naye kuye waba nemeko yakhe kodwa wedlula kuyo. Fundani ake sibuye na restoration bese siyathandaza. Verse number 10. Yes. uSamueli esanikela ngomnikelo wokushiswa. No. 2 Samuel chapter 7 verse 10. 2 Samuel zolandela ngesizulu ufunda. I will appoint a place for my people Israel and will plant them in the place that has been appointed by God. Which I will plant them that they may dwell in a place of their own. They will dwell in the place of their own, which means the place that will be allocated by God. Today, go back, has an title deed. No one will move you kuleyo ndawo. Usethi ke and be moved no more. Besethi and the wicked man shall afflict them no more as formerly. David la uyahujwa mawufunde eqaleni lithi iBhayibheli uthi ngakususa edlelweni ngafaka ebukhosini kodwa from uhlele ehlalweni akazukuthola ukuphumula uthi namhlanje eDavid noma ngikunqabela ukuthi wakhe ithempeli uthi kodwa bamba nanka amasu uthi ngizaku appoint indawo wena nabantu bami leyo ndawo ngizobatshala kuyo. They will be rooted in that place. It will be a permanent place. Utageko ozophinde basuse. Utageko
ozophinde banyakazise besethi ngisho nababi uthi akusekubikho inhlupheko bese ngixaka enjenge yasekuqaleni. I'm here to declare namhlanje sesithandazi. I'm here to declare namhlanje sesithandazi ukuthi God is going to restore you. God is going to place you. God is going to establish you. There will be no more sorrow. There will be no crisis in your life. There will be no suffering. Ngizwa uNkulunkulu namhlanje ekseni eplace abantu endaweni zabo kade bedlule inhluphekweni kodwa uNkulunkulu uthi kulonyaka wokuvula kwemthombo I'm going to place people endaweni zabo. Abanye basuka emakhaya benezimpi. uNkulunkulu is going to bring your own peace empilweni yakho. God is going to instill your own peace in your family. God is going to instill a peace in your workplace. God is going to instill a peace in your church. I don't know isiyaluya lesikhona kodwa ngizwa uNkulunkulu ebeka abantu kuba permanent position ethi inhlupho ebekade ndlula kuyo you will see no more. God is here. Is going to plant his people. There will be no affliction. There will be no sufferings. Sesiyathandaza kuribande sana haniazina mande sena kulimanda. Kuna special case to nonkosikazi. And I feel that's yasengiyathandaza. Thandaza wami uthe. Kuna special case. Yabona namhlanje ngifuna ukuyenza lenkonzo. Nomngami kuna special case. Abathi bishop ukhuluma kimi. Kulo mshado engikhona sebeze bangibuza uphi umntwana. I want to pray namhlanje. Ufuna after 5 months kuphakame ingane la ezaleke namhlanje. uNkulunkulu akakwazi ukudlulisa imeni bese engakwazi ukusi impact abantu abadabula kulezo zimo. Yabona ngifuna unkosikazi abeke isibeletho sakhe kubo kwesakhe athi lesi sibeletho esathula for 10 years asikhulume kwesakho kulisha. Ufuna namhlanje kwenzeka into eyenzeka kuElizabeth nakuMaria uma behagana kube khona into egqumayo namhlanje so transfer lawo manje. Cela lawo ma special cases come here. Come up here hina suna. Cela lawo ma special cases. Cela lawo ma special cases. Kuriba siyana hani azina ha. Ina hana. Bonke abaganile namhlanje uNkulunkulu ukhulumile wathi there will be a deliverance. Ina hani ana. Ina hana. Ina hana. Mhlanje ngifuna uNkulunkulu ogila imanga. Agila imanga uNkulunkulu wemhlola. Ufuna uNkulunkulu wemhlola. Agila imanga. Bandla lime ngenyawo siyathandaza. Kuriba siyana hasiyana hane kenele zena hane azina hane azina hana azina hana azina hane azina. Kuriba shena zemenda kasiyana kuriba siyana hane zena hane zena na okwakho open your heart, just believe. Come my wife, hug them and speak. Na hania uNkulunkulu ogila imhlola owayenza nakithi makaninike lokho kuvinjiweyo. Kuribasina hali azebuyiseni kuribasena. God is at work. May the Lord
May the Lord may the Lord favor you in the name of Jesus. May the Lord favor you in the name of Jesus. May the Lord favor you. Kuna hana. Ena hanina hanina hanina. Ena hanina. May the Lord favor you. Kuna sina. Kuna sina. May the Lord favor you. Urimande sena. Receive. May the Lord favor you. May the Lord favor you. Kuriba sina hanyazena. Kuna zina. Kuna shena. May the Lord favor you. May the Lord favor you. Kuribashe. Athi yenza njalo inkosi. Ukususa ihlazo la. Kuribashe na nyazena. May the Lord favor you. Kuribashe na zia. May the Lord favor you. Kuribasina hanyazina. May the Lord favor you. May the Lord favor you. May the Lord favor you. Kuribashena. Kuribashena. Kuribashena anezena. Kuribashena aniazina. Kuribashena anazina. uNkulunkulu ovula ibelethu. Shana. Kuriba hania zina hania. Ena zena. Oza mabishop kono salewla. Kuriba sina. Kuriba sina. Inkosi yenze njalo. Inkosi yenze njalo. And the Holy Spirit said to me, some of abantu abamla. Then the Lord said, abanye ubarifeya njengowana. There is nothing wrong. Abanye uNkulunkulu belindele lesi sikhathi. uNkulunkulu wavala imlomo yebelethu ukuze ukuthi kwambula uNkulunkulu ngamandla akhe. Namhlanje kuzophakanyisa uNkulunkulu ovula ibelethu. Ngonyaka ozayo after 9 months kuzobe kuntazi ingane eboyeni uNkulunkulu egula imhlolo. Uribasha. Your Samuel will be born. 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 Kune group yesibili esizothandana. Singixole bazalwane sezoqeda. This group lengishumela ngayo i-undergoer enhluphekweni. Ezinye inhlupheko ezokugula. Ezinye inhlupheko nje. Some kinds of sufferings. Then the Lord want to deliver them. Lord want to restore them. Namhlanje kusem, because this is a day of deliverance. God is going to deliver so many people. Uribashinama. Unamandesa. Inchumela ngiyekile because uNkulunkulu ufuna sisebenze manje. Kunabantu abadlule ezibekweni ezithize. uNkulunkulu namhlanje uzoba deliver. Okay, khona lo phuthuma the man of God othi I want ukuyeka lento yeassignment ngiyakuzwa uyakhuluma. Kodwa manje ngiyayiyeka kuhlangane lutho. But uNkulunkulu uyaconfirm ukuthi is going to restore you. Is going to restore you. Just come forward. God, leyo ndoda kaNkulunkulu, just come forward. We are going to pray. God is going to restore you. Namhla kuzoba ne turnaround time. Uthi uNkulunkulu angitshele gijima uyothenga izitulo. Uthi uNkulunkulu hamba othenga izitulo. Hamba othenga izitulo zasesontweni. Ngoba kune turnaround season. Abantu abazogijima kwazi ukuthi khona abantu ababalethayo. And I see the Lord people move like bezongena endlini. Abantu begijimela ukuthi angithola indawo kuqala. Kuribas.